Sanibonani yanibingelela omkhulu wasemakhosini indaba elixoxa ngofakazi. Uma uvunguza ukuthanda kwabangani zakwethu. Ngithi kini uma wenza kahle edlozini, vele emehlweni ezilima kuyakuba sengazuthi uyalithwebula. Kodwa wena uma ulalela vele, ulalelisisa kahle, uvuma ukuthumeka. Sengikhuluma nani enithunyiweyo nina enithwele kanzima. Emakhaya nide lokhu nithukwa kuthiwa nithwebula idlozi nibe ningenzanga lutho. Bamba la, thumeka vele iy'busiso zehlela labo abasuke bevuma ukuthumeka. Noma kuthiwa izinto zididile zinjani, bekezela mntakwethu ngoba konke lokhu kuyizivuno zokwenza kwakho kahle. Idlozi liyambusisa umuntu limblese phezu kwabo bonke abantu. Ngiyathokoza, amen.